Silang namaselo chane ndimati kwana Stella Vista eitada waisalamu alaikum hasta la vista bantu bakwaZulu Natal molweni gama lohlelo kzn.chat.gov.za silishap khoma ke namhlanje sila eDurban eAlbert Luthuli isibhedlela ke sikhulu kunazo zonke eAfrika. Hlelo uzoba mnandi kuhlela khona namhlanje ngokwathi us-engage ngento ezihlukahlukene nje ofisayo ukuthi sixoxe ngazo. Kodwa ke sizolokhu sulishaya nje kube mnandi kube njaya. Ngale kokuchitha isikhathi ngizothatha leli thuba enginabo la e-studio ngicela ukuthi basibingelele. Ngiqale ngawe dadewethu usibingelele nje usitshela ukuthi ubani wakabani. Sanibonani, igama lami nguMisokuhle kwakamhlongo, ngumeluleki wengqondo wase-King Edward or eVictoria Mxenge esibhedlela. Awu, igama elisha phela leli sisakungene ngalo. Sidlulele kuwena dadewethu. Sanibonani, igama lami uThemeka Mhlongo. Ngisuka Dr. Pixley kwa-Isaka Seme Memorial Hospital. Ngiyi-speech therapist and ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Hey, mhlambe ke kuyosilekelela ukuthi usithathe usibeke ukuthi umuntu ekuthiwa i-speech therapist kusuke kuyini umsebenzi wayo ngoba amanye ama-qualifications lawo ethola thina asiwajwayelanga sikhule nje thina sathi khona iphoyisa khona uthisha khona unesi khona udokotela okunye ke asikwazi kakhulu manje ke awusithathe usibeke ukuthi makuthiwa umuntu uyi-speech therapist usuke enzani into efundelwa kuphi nje usinike ne-background yakhona encane njengabantu abangenalo ulwazi kakhulu ngale profession. Okay, umuntu oyi-speech therapist usebenza kakhulu nabantu abangakwazi ukukhuluma noma banenkinga yokuxhumana nabantu ngokukhuluma. Usebenza futhi kakhulu nezingane kodwa sisebenza nabo bonke ama-ages na wonke ama-ages kodwa siqala kakhulu and sigcizelela kakhulu ey'nganeni. Yebo, and la kufundelwa khona i-speech therapy ungathola i-speech therapist offerishwa ey'ndaweni ey'ningi ema-university. So kubalulekile ukuthi uwenze ngempela i-research yakho nomcwaningo wakho ukuthi uthole ukuthi iyiphi indawo la ungafundela khona ukuba i-speech therapist. Absolutely. Mhlambe iziphi izifundo ongamele ngiqinise kuzo mawuthi ngisesesikoleni ngizwa leli voice ekhulumayo namhlanje nami sengihalela ukuthi ngikhulume njengale voice. Okay, kumele uqinise kakhulu kwi-life science, uqinise kakhulu futhi kwi-mathematics, uqinise kakhulu futhi kwama-languages. So nje kubalulekile lokho ngoba uzobe usebenza kakhulu nabantu abanenkinga yokukhuluma. Noma onenkinga nje yokuxhumana nabantu. Mhlambe kuyi-setup iyonke le yesibhedlela noma yeclinic noma la nisebenzela khona yizini izinto enizenzayo nje usuku nosuku enisuke kuyizona enibhekelelana nazo nanokuthi ukuze ngifike kwi-speech therapist ikuphi la ngiqala khona ngize ngigcine ngifinyelele kusona. Okay, uma udinga fika kwi-speech therapist kumele uqale khona kwezempilo eclinic khona uzokwazi ukubona udokotela athole ukuthi ikuphi inkinga nawe before ukwazi ukuthi uzosibona khona uzokwazi ukuthola i-referral. Kodwa kwezinye indawo uyakwazi futhi ukuyi-self-refer kakhulukazi ikakhulukazi uma ubona odokotela benu abakwa-private futhi nabo bayakwazi ukuthi bakurefere kodwa nawe uma uthola ukuthi umntwana unenkinga njengoba sihlezi sinifundise ukuthi umntwana unenkinga noma ukuthi khona umuntu oyilunga lomndeni onenkinga yokukhuluma noma yokuxhumana nabantu noma yokugwinya futhi uyakwazi ukuthi uze uzothola i-speech therapist bakuhlole baku-assess khona uzotholakala ukuthi ikuphi inkinga futhi singakusiza kanjani. Kuningi-ke ngiyazi enidila nakho kukho konke enidila nakho sushithi omunye ngaba nenkinga yokugwinya omunye unenkinga yokukhuluma ngizothanda kodwa ke sibuke eduze le yamalimi banye abantu ama-starter la umuntu uma ekhuluma uthola ukuthi uyabambeka uma ekhuluma mhlawumbe ngokokwenu kwekufunda ayini amalimi abangwa yini? Okay, so ngokufunda kwethu na ukubona kwethu amalimi ukuphazamiseka kokukhuluma so kungabi ne-flow ekukhulumeni kwakho. Siyasibona abantu bebambeka kakhulu uma bekhuluma it's part of amalimi nawo. Abanye bayangingiza bayaphinda amagama so uthola ukuthi iphindaphinda igama noma uphindaphinda inhlamvu yegama so uthola ukuthi mhlawumbe uzama ukuthi Thembeka umuzi sethi so nalokho uyakuphindaphinda so namagama futhi kuyenzeka kuwona. Kukhona futhi nabanye esithi banweba inhlamvu yegama so ubona ukuthi sithi ama-prolongations ke lawo so it's part of amalimi futhi lokho. And amalimi kwi-research noma kucinwango wawo lwamalimi ayikho into evelayo ethi nayi edala amalimi so kuningi ngayi ama-factor amaningi so uthola ukuthi ufuzo nomndeni ukuthi kube khona umuntu osemndenini owayenawo amalimi wasedlulisela kwey'ngane noma nje abanye amalungu omndeni. Uthole futhi ukuthi kube khona
isigameko mhlawumbe senzekile empilweni yakho esibucayi. Okay. So ukuhlukumezeka uthola ukuthi ku-result ukuthi umuntu egcine sengingiza noma abe namalimi. Okay. Kungenzeka uthola ukuthi mhlambe ngizalwe ngingenawo amalimi. Mhlambe ngesigameko esithile senzakala ngithole sengiba nawo futhi. Yebo kunjalo kuyenzeka ukuthi kwenzeke kanjalo njengoba sengichazile ukuthi nje kume kukhona isigameko esibucayi mhlawumbe ukuhlumezeka kwesinye isikhathi futhi uthola ukuthi uma umuntu ethintekile echopheni njengokushawa i-stroke noma usifo sohlangothi kunga result ukuthi ubone umuntu sengakwazi ukukhuluma kahle sengingiza kakhulu ngoba kusuke kuyila ithinteke khona kodwa kuningi nje okudala ukuthi umuntu abe namalimi. Odokotela abaningi abathi mabefike la nama health professionals ayesitshela ukuthi izifo ziyesulelana uthola nje mawunemkhuhlane noma thandana wakho nathintana nawe siyakhwehlela nami ke manginamalimi kungenzeka umathandana mhlambe agcine ngisulelela ngithelele into ethelelanayo yini noma into mhlambe ngizalwa nayo noma nje usuchazile ukuthi ayanqakeka nasendleleni but into umsuka wayo manilandela okuphi kahle kahle siyathelelana ngawo. Okay, amalimi awuthelelani ngawo. So amalimi ungathandana nje nomuntu onamalimi noma onganawo amalimi wena unamalimi kodwa ngeke umthelele umunye futhi naye ngeke akuthelela. Uzobe uyikhethele wena ukuthandana nomuntu onamalimi nawe onamalimi. Manje ke isifo lesi umuntu angasi-avoida yini ukuthi angabi naso zikhona indlela zokusi-avoida uma ukuthi siya-avoideka nanokuthi ke nisibone siqala kumiphi iminyaka makuneminyaka ukuthi ngisho ngoba i-trend yezifo abanye baye beshethi uzothola ukuthi kule minyaka siyaqinisa kulesi siyancipha isifo esihamba kanjani lento yamalimi ngokulandelela. So okubalekile ukuthi kwaziwe umphakathi ukuthi umntwana meqala ukukhuluma kubalekile ukuthi nazi ukuthi aqala at what age umntwana ukukhuluma. So ama ages abalekile ekufundiseni umntwana ukukhuluma is between 1 and 5. Kodwa sike sibone kakhulu ukuthi amalimi sesibona aqala la ku 2 years. 2 years old. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi amanye ayaziphelela. Lo qhubekayo from 3.5 kuyaphezulu mekuthi abaphelanga ila sibona khona ngempela ukuthi ila iqala khona ngempela umama noma umzali kumele ahambise umntwana aye ku speech therapist khona bezothola ama therapy akhona nama techniques ukuthi singamsiza kanjani umuntu onamalimi kuleyo minyaka. So kungenzeka kanti kuyathathelana futhi ebantwaneni enisuke nibazala. Okay kuyenzeka ukuthi kube khona ufuzo thizeni ukuthathelana kodwa akusiyi case ngaso sonke isikhathi so kuhamba nangomndeni ukuthi iskipha mapha ama generation kodwa kuyenzeka from time to time. No kunezinye ke inkolelo esiyasibone becwaswa kakhulu abantu abanamalimi mhlambe ke uye uthini umlayezo wenu manikhuluma nabantu kakhulukazi ukuthi nina niumphakathi ke manje la imessage esibhekisa kunina ikakhulukazi kubantu manisuke nisebenzisana nabantu manihlala nabantu abanamalimi. Okubalekile ukuthi babanikeza ithuba lokuthi baqedele lokho abakushoyo ngoba ayikho into ebaphazamisa kakhulu futhi ebaphula kakhulu emoyeni ukuthi abantu mangavumi ubaqedelele lokho abakushoyo abantu abanamalimi babe nesineke nabo ngoba nabo laba abanamalimi baba nokuthula baba calm bakwazi ukuthi baze express bafune futhi ukuxoxa njalo ngokuhamba kwesikhathi uzubona ukuthi kwama environment ahlukahlukile abantu abanamalimi ukuthola ukuthi mase ekhaya ukhululekile ngoba ekhaya bamamukela kahle ngendlela fanele kodwa ngaphandle engathandi kuya khona kakhulu ngoba abantu abam-understand abamboni kahle abamuzwa kahle so kwesinye isikhathi bayabuya bamjaha emekhuluma agcine abe naleyo frustration engafuni ukukhuluma nabo noma nje angafuni ukuba nabantu ngaphandle so nama environment abalekile so kubalekile ukuthi sibachazele sabagcizelele futhi abantu abahlala nabantu abanamalimi ukuthi kubaleka kanjani ukuthi banikeze ithuba. Mhlambe ngokwesayensi yenu manilandelela ikhona indlela yokwelapha ke manje amalimi noma kuba nendlela ethile yokudila nawo kodwa nje into elaphekayo yini? Okay kwamalimi kuhambisana netherapy ke ngesithi kuyalapheka kodwa kuyacontroleka uyakwazi ukuphila nawo amalimi uzimanage wena ikona nje ukuthi uzodinga ama strategy ingakho kubalekile ukuthi uthole u-speech therapist oseduze nani njengawe mhlambe ke ungathini nje kumuntu osekhaya njengamanje abuye amqine kakhulu mhlambe ukuthi angaphuma abheke kuphi? Okay umuntu osekhaya njengamanje angaphuma abheke kwezempilo
aye nje eklinikhi athole ukuthi in the nearest clinic akuyo ukhona yini u-speech mekuthi akekho u-speech therapist khona acela udokotela amrefere la kukhona u-speech therapist ukuze akwazi ukuthola usizo akwazi ukuthi simhlole bese siyathola ukuthi akuliphi izinga lamalimi akhe la mbamba ngaka bese sizokwazi ukuthi sikwazi ukumsiza siyenze i-therapy ezosiza yena ngempela. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal kzn.gov.za shalo uhlelo Ntokozo kwaMaphisa sikusondezele i-speech therapist abantu abaphezulu laba ziningi ke izinto ezidila ngawo mhlambe ke umlayezo wakho ogcina ke general nje kubantu ngoba phela ngiyazi andili namalimi kuphela ziningi nezinto endila nazo ungathini umlayezo wakho usuvala nje? Sengivala ngithanda ukuthi abantu bazi ukuthi uma benenkinga noma bazi umuntu onenkinga yokuxhumana nabantu whether it's through ukukhuluma noma ukusebenzisa izandla benibona ukuthi khona inkinga enjalo noma umuntu onenkinga yokugwinya obonayo ukuthi ayi ugwinya mhlambe makubuhlungu mangwinya makubuhlungu noma nje ukuthi uyaxhileka njalo uma ugwinya ngicela nje basheshe baphuthume babone udokotela ukuze nathi sizosheshe sibabone ngoba asisebenzi sodwa siyabambisana sonke esibhedlela so u-speech therapist ngeke asebenze yedwa so meqala kudokotela uzokwazi ukuthi abone no-speech therapist so basheshe bayiphakamele noma bazise nabanye khona bazokwazi basheshe ukusizakala. Dadewethu kule injomana kaMgabhi uThembeka wakaMhlongo ekadeke ngempela esithulela kahle kamnandi indaba le ethinta izinto nje ezifaka ukukhuluma speech nani okufaka nawo amalimi besithande ukubuka amalimi ekakhulukazi namhlanje. Sibonge kakhulu dadewethu. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Cha njengamanje ke soswa ngejubane lide sibheke lapha ya sesathi ke njengamanje lapha ya isemqenge asasho ukuthi ise-king. Isisemqenge manje. Hayi sisemqenge. Yes, ngiyazi ukuthi ke sinayo lento ukuthi kuba khona udokotela odila nomqondo, kube khona nama psychologist. Awungihlukanisele nje ungiqale lapho, but mhlawumbe uqala uintroduce to ubani wakabani. Siyasifuneka futhi makufike nina njengama specialist esazi ukuthi yena anandile kakhulu njengoba ngisho ukuthi thina sikhuli kakhulu azendaweni zasemakhaya singatshelwa kakhulu ngalamanye ama professionals. Wawuthi uma kuthiwa nje uzoba iphoyisa uthi uzoba uthisha lokho kwama psychologist into esasathi into lezabelungu lezo mase sibona abantu bakithi behama psychologist kuyasiza ukuthi nosekhaya unesifiso simnike lo background encane kuyini kusuka kuphi mhlawumbe nawe introduce ukuthi usuka kuphi kufikwa kanjani la ukhona. Umisokuhle wakaMhlongo clinical psychologist bathi umeluleki wengqondo. Uchaza khona udokotela wengqondo so that is a psychiatrist ngesiNgisi. Mina ngiclinical ngokomkhakha kahle hle ama psychologists sihlukile. Uclinical mina ngidila nabaphazamisekile ngokomqondo. So mina ngiyahlola ngiya diagnose so meaning ngiya confirm ukuthi yona yiphi disorder anayo mase ke ngiprovide ama psychological interventions ngokufunda kwami as a clinical bas ngoba ngisho ama psychologists sihlukile ngokwemkhakha khona uclinical khona educational khona industrial khona research khona counseling mina njengomeluleki wengqondo kahle hle angikunikezi i-treatment so in terms of amaphilisi okugwinya whereas for a psychiatrist medically trained mina I'm not specifically medically trained but ngidila kunama therapies kunezindlela nama assessment ukuconfirma in regards ukuthi inkinga ikephi so ngizokwazi ukuleluleka ngokwanele ukwazi ukushintsha indlela obona izinto ngakhona nangine behavior yakho. Absolutely. Manje mina ngiyengithande ke manginitholile ngabe ngisaliyeka leli thuba leli. Sehabantu nje obasiphila ziningi kakhulu izinto ezenza ukuthi size sifike la sithi khona umqondo usuthe ukuphazamiseka. But nina ngokubuka kwenu mawungabekela nje umuntu osekhaya kuyini lokhu kuphazamiseka komqondo? Mawunga umthathe nje umbe uthena cha uyabona ngoba phela khona umuntu okethi mayisethethe ekhaya ubona hayi ngiyamazi ubaba noma ngiyamazi uma kodwa akusesiyo ubaba lo manje umbona so kufika nini la esithi usephazamisekile ngomqondweni kuyini manichaza kahle kahle niwo society? So thina ezo science siwabiza ngama disorder. So kukhona imikhakha ehlukile mase sifike ngama disorder. So ngizocela ukubika lawa a common kakhulukazi ngicabanga abantu besilisa njengoba kuyi June's mental month. So ngizocela ukubika i-mood disorder. So ila esithi i-depression. Ingcindezi ngokwezulu. Khona o bipolar. Ngiyazi so sisingokomoya
kukhona lesi sikhathi ngathi ingcindezi umuntu ukwazi ukuphila kahle in terms of i-depression la uthola ukuthi mhlambe mase sesiyehla nge-depression akasakhoni into ebimjabulisa akasakhoni ukuba nenjabulo. Ilana-ke ke masiba khona-ke izimpawu nemicabango zama ukuzibulala. Ilapho ekutheni ukuthi ungadli kahle, ukukhathala, ukuncipha, izinto wawuyithanda ukuzenza phambilini awusayithandi, ivamise sike sinake-ke kwabantu besilisa ukuba nolaka. Yeah. And futhi phansi kwama-mood disorder we find the intermittent explosive disorder. So just ukubika kabanzi ukuthi yabo lo muntu okucasuka ngale ndlela aphule kwasani eduze kwakhe engabe sakwazi ukubambeka kodwa phinde ingqondo ibuye lesa kodwa uma echazana ngaleso sikhathi kwabe ingathi nje kwakumnyama konke. Yebo, so those are mood disorders. Sure. Okunye okuvamise ukuthi kuphathe abantu besilisa ama-psychotic disorders. So ilakho-ke esithi thina-ke ngiyaxoxa ukusebenzisa leli gama ngoba ngithanda so uyahlanya. Yebo, psychotic disorders. So unokubona izinto abanye abangayiboni, unokuzwa izinto abanye abangazizwa, nokuthi kusibanimani bayangithakatha, nokusola nakho konke, those are psychotic disorders. Mase sithi-ke ama-substance use disorders. So lokho substance sithi-ke izidakamizwa ngoba zihlukile ngokwemkhakha-ke. Yebo, ngoba nama-substances idakamizwa ziyakwazi ukwenza ukuthi kube naloku ukuphazamise kuloko kuhlanya komqondo. Depending mhlawumbe ukuthola ukuthi umuntu high ngaleso sikhathi. Yizo bonsango, yizo botshwala. Ngiyayibonga leyo nto. Manje-ke mhlampe-ke ngiyazi ukuthi usuyilethela kubantu besilisa. Before mhlampe singene kuyona kubantu besilisa bengifisa ukwazi ukuthi ngokokubuka kwenu into le enakho ukugcina ihlasela kakhulu ngokobulili ukuthi ena mawumuntu wesilisa izoshesha ihlasela noma umuntu wesifazane noma into egadla nje ngokufana. Eqiniseni ama-mood disorders so ivamisa sike sibona ukuthi aphatha abantu besibambe kakhulu. Ama-psychotic disorder nama-substance abuse disorder abantu besilisa. Absolutely. Unfortunately into esibona kuma-psychotic disorder impawu zivamise ukuvela kwabafana. I-research yasho between all ages of 16, 18. Kusho ukuthi kuba prominent kakhulu mase umfana ezoba na 21. So unfortunately ngicabanga ukuthi research akakabi nolwazi oluphelele ukuthi kuzobe kanjalo kodwa ama-psychotic disorder yebo. Abantu besilisa. Yabona noma ngibuka ku-21 ila ikhiye eziningi suke seyiqala ukugquzuka ivuleke yabo. Uyoqeda tertiary. Sizombona kanjani umuntu ukuthi seqala ke manje lento le. Kona ngiyazi phela njengoba masikhula nje nomuntu uyakwazi ukumbona umuntu uthi hayi cha usibanibani. Kodwa manivuke naye ngalela ngokhonto eshintshile niba nokubona futhi ikhonto eshintshile. But iziphi izinto ekube izona ongathi mayiseqala enza ukuthi siwe sekufuneni gade. Ugada indlela umuntu azibona ngayo ngokuthi umethi ezichaza yena mhlambe for example athi mina ngijabulile. Ubona futhi nangezenzo umuntu ngoba ngisho loba nolaka umuntu uhlala yedwa noma mhlawumbe ezimponjwana usethi ukweqa so kuba nalezo zinto ezincanyana uma usubuyisa umqondo ubona ukuthi hayi sokhona ushintsho olukhona. And ngicela sazi umphakathi uthi ngaleso sikhathi umuntu naye usuke engaziboni. So kubalulekile ngempela ukuthi nathi sazane ngokwanele mase sekhona lolu shintsho. Yebo kuzoba khona isigameko mhlawumbe umuntu ngaleso sikhathi obebhekene naso angeke akwazi ukusamkela ngaleso sikhathi ezobangela ukuba khona lokho dideka. Kodwa mase sibona ukuthi kunokuthi kunciphe ngokuhamba kwesikhathi kanda ilapho nalesikhathazeke khona ngempela-ke. So nakhona-ke i-behavior yomuntu izenzo zomuntu siyazana njengabantu. Ngoba ngisho ukuthi-ke unfortunately i-South Africa in terms of i-suicide rate is quite high. And mina njengomeluleki wengqondo ivamisa ngibone laba abasuke be-attemptile. So meaning usuke wazama. Mase khona laba bangafikishi nokufika ngoba basuke befile njengesifiso sabo ngaleso sikhathi. Okusho ukuthi kuyenzeka umuntu umthola ukuthi uyahamba kanti yena uyibona akasaphili nokuphila useshane. Mhlambe-ke siyasibona abaningi abantu mabekulesi sigaba so depression naso isigaba sengcindezi le beyinikela kakhulu ezidakamizweni. Imuphi umyalezo niyena ukhiphe noma ngiyacabanga ukuthi bayafika but siyasibona abanye sebeyinikela eziphuzweni ezidakayo kunezinto eziningi abazenzayo. Uthini-ke nini umlayezo niye nithi na
mawusuyibona nawe usuwenza lezi zinto ozogcina uyibona usufuna ukuzenza kakhulu mawusuyibona usukanjalo isiphi step sokuqala kufuna usithathe? Into engicela abantu bazi iqiniso kahle hle ngezidakamizwa ziyakhohlisana. Into yesikhashana. Okay. What abantu abaningi banganalo ulwazi ukuthi iyalimaza the actual structure kwesinye isikhathi of ubuchopho. La uthola ukuthi ngampela izinto usuzobona sezinkulu kunaphambilini. Siyazi abantu abaningi bathi hayi ngisengiphuzela ukukhohlwa. Kodwa manje ubona ukuthi ulale uphuzile izolo ebusuku kodwa ubuka nazo lezo inkinga zisakhona. Uphuze even more the following day kodwa inkinga zisabhekene nazo. So kusho ukuthi sicela ukuthi abantu babe nolwazi ophelele ngezidakamizwa. Izidakamizwa into eyasikhashanyana akukaze kwasiza umuntu kakhulukazi ngoba kuningi ukulimala ngoba kulimala wena ubuwena ngendlela ozibona ngayo ibehavior yakho nangendlela abantu ababona ngayo nokuzethemba kwawena nemali ke ngicabanga kanjalo kuyivele kuyinto enzima nakhe. But ke ikhona nento ethi ubona abanye baze njengoba usho nje abanye uthola ukuthi benza izinto sebezenza kakhulu yonke into usenza kakhulu ogembulayo usegembula kakhulu owenza inophuza usephuza kakhulu ikhona into esuke isondelene ke nakho ucishe usuhlukumezeka ngokomqondo. Yebo kusho ukuthi ubuchopho bethu buyathanda ukuthokoza ukuthola injabulo. So lokho okuncane nje okutholayo okuthokozisayo ingqondo yakho inomkhuba ukuthi uthanda ukufocusa kona. Yebo, so that is why sigcina sithola abantu be-addicted angithi. Absolutely. So though sidila nezimo ezikanjalo but ngoba sisho ukuthi ngaleso sikhathi injabulo yokufishanyanya engeke ukwazi ukuthi ikubonise ngokuphelele isithombe leso sokubhekene naso. Ngiyazi ukuthi njengabantu enidila nabantu usuku nosuku zikhona izinto enizibona zipresenta kakhulu noma abantu abahlale befika nazo ikakhulukazi njengoba kuyinyanga abantu besilisa bengizocela ke nje ukusikhele phezulu lezi enizibona ngathi ayikulezi insuku zixakile ukuze nathi siqale mina senganothisa something ngalolu hlelo khona izinto ezithi mase zikhulunywa nami bese ngiyaqala ukubona ukuthi hayibo yazi nami kukhona okucishe kunwaye ngokufana lapho so ke iziphi lezi enizibona kuyizona kule insuku beza ngazo kakhulu abanenxaki. Njengoba bengibikila oma mood disorder or psychotic disorder or substance use disorder besikhulumile also ngifuna ukubika ama disorder yokutheni yokuhlukumezeka. Absolutely. Sihlukumezekile njengabantu ngendlela eziningi impawu zethu azifani. Uthola ukuthi nangendlela ezama ukuthi samkele izinto ngakhona akufani. Naloko kuhlukumezeka kulahlekisa ithemba. Enye into engicanga ukuthi abantu besilisa mhlambe kufanele bebe nolwazi ngalo ukulimala ngwesiso sangasese. Okunye okukhona ke nkosinalo ulwazi ngalo angibabazeli mina ngoba ithi uyihamba nesithunzi kakhulu yanto leya uthola ukuthi ngihlale ngiphawula la ukuthi na uthola ukuthi umuntu uyimisela ukufinyelela somewhere kodwa ke akufikeki bese ke ebuza nalomuntu uthena hawu kwenzakalani isithunzi ke lapho kuhanjwe naso kakhulu mhlambe kuleyo moment leyo yini umuntu wesilisa angayenza ngempela sesakhala ngenyongo ayisalekeleli sebeyayazi abantu besifazane kulawo mzuzu lowo ngempela yini esuke angayisho umuntu wesilisa ba hey inzima le yanto. Inkinga ekhona ngicabanga ukuthi kwakhona isikhathi la sasikholela ukuthi ngokukhula kweminyaka kodwa sesibona ukuthi kukhona ngisho nabantu besisa abemncane ngokweminyaka nabanenkinga efanayo. Kosami usizo lukhona ukubaluleka ukuthi njengoba lenkinga iphethe mina usizo luzosiza mina ngoba mina ngiyazazi mina ngizifisela ini lokho kubaluleke kakhulu kodwa impela kona siyazi sinalo ulwazi sifundisiwe futhi ukuthi sibaxhase abantu besisa ngenkinga ezikanje. Yebo nokugcina nci esivamise ukubiza ngama V code. So inkinga zabantu esithandana nabo, inkinga zemali, inkinga zemndeni, indima esidlalayo phakathi kwimndeni yethu. So nalokho kuba nenkinga ukuphazamiseka kwethu ngokomqondo nangendlela esibona ngayo thina njengabantu basemhlabeni. Mhlambe mangathi uya summarize ukuthi ke singayivika kanjani
ukuthi sitho ikakhulu Viki okhuluma ngawo manje khona no Dr Vila umfika kanjani u Dr V elabo Vila ukuthi na ngoba njengoba usho ukuthi ukuhlukuzamezana kwemndeni uzo sekuthiwa umunye usezwe yaphuma ekhaya ngoba impela yabona nje einsukwini ngeke ngathola icall yengane ebikhala ngokuthi ihlala nomalume kodwa ke isizithola kufuneka iphume ekhaya ngoba abayi accept izingane la ekhaya bayitshela ukuthi wena usiwa la ekhaya kumele lento uzumake esahlala la ekhaya naye kwakungenankinga wahamba emhlabeni mayisesele nomalume kusiyanikwa wonke lamagama lawa umuntu okuleso simo leso si avoid kanjani into ezifana nalezo ngiyazi ukuthi ke nina niyena ukwazi mhlawumbe ukuguide ukuthi masuyithola kulesimo zama lezi nalezi indlela mina ngicela ukuthi abantu babe nolwazi ukuthi wonke umuntu njengoba esemhlabeni waba nesiphiwo sokuthi une contribution ukuphila kwakho njengoba siphila kusho sikhona indima oyidlalayo yebo ukuhlukumezana kulula ngoba nathi kwesinye isikhathi abantu nakwabona basobe nga-understand izinto ngicabanga ukuthi yona okwenza ukuthi kube kubangela ukuthi kube khona nengxabano kanti futhi kwesinye isikhathi neminye imindeni sibona lesi ukuthi kwangasikona isiqalekiso kodwa ngoba kusho ukuthi umndeni wakhona kukhona umuntu waba nomphazamiseko ngomqonda kusho ukuthi kwahophe kuthelela kulophe kuthelela nabanye ngenxa yokuthi besinganalo ulwazi sithatha ngokuthi into enormal kanti akukho normal kusho ukuthi kukhona i-mental disorder ekhona emndenini ebanga ukuthi kungazwana kuhlezi xatshanwa kusolwana izinto kanjalo kanjalo kodwa futhi njengoba ushilo thina abaluleki bengqondo nama-social worker nama-counselors si-trainiwe ukuthi sizame ukubhekisa abantu sibanikeze ulwazi nabo bazibona ukuthi bame kephi nokuthi nabo bazokwazi ukuthi basigqugquzelele kanjani ukuthi baye phambili ngoba phela impilo ayinokushintsha siyazala siyaphila siyafa absolutely umzimba bakhona akunokushintsha impilo azizi ukushintshela thina ngoba nakho sithola kunzima kodwa indlela esizodecide ukuthi sibone izinto ngakhona ne-behavior yethu nama-actions ezowenza okay mina ngizozimisela ngalokhu ngizowenza ngalokhu ukwenza ukuthi impilo ngizizwe ingathi lula nyanya iyona into ezowenza ukuthi kube khona ukuphila okukhona phakathi kwethu yayi ngenxa yesikhathi ngiyangithanda ukulalela uyalaleleka kodwa ke manje ngicela ungigoqeleke manje ukuthi umlayezo nje niwukhiphayo ukuthi na lesi simo sokuhlukumezeka ngokomqondo enye into engiyithandile oyishilo ukuthi umuntu osuke ehlukumezekile akayiboni yena usehlukumezekile lokungenzeka ukuthi ke agcine ngokuhlukumezeka engayiboni esehlukumeze omunye naye agcine kugcine kuyichange lenhlukumezeko so ke i-message yenu esibhekise kithi sonke ngoba ngiyakholelwa mithi kithi sisonke sinokuhlanya kwethu okunezinga esihamba sifinyelele kulona but ke ungathini umlayezo wakho nje kithi sabantu siphila sisonke thina esibhekelela labo abahlukumezekile ngokomqondo nathi ke thina esihlukumezekile ngokomqondo ungihlanganisele sicela ukuthi sikhumbule abantu ukuthi usizo lukhona absolutely futhi siyanda ngokufunda kwethu so sicela ukuthi abantu uyazizwa nawe masusubona engathi hayi sekukhona la okushoda khona mhlawumbe noma ngeke kube ngokuphelele yebo kodwa sicela ukuthi abantu bathole usizo ngokuphuthuma ngoba khona ngisho nezinga lokuthi uzusibone ngeke kube isikhathi eside kakhulu ngoba ngazi abantu abaningi bayakhala ukuthi angifuni ubona i-psychologist for 2 to 3 years okay so sheshe uphuthumeke-ke uthole lolo sizo-ke ngoba usizo lukhona kulonke umtholampilo-ke nodokotela bakhona nabo banalo ulwazi bafundisiwe futhi ukuthi bakunikeze leyo support-ke bebebona ukuthi hayi mhlawumbe kunganene kwabo-ke kusho ukuthi bazobe referela kuthina-ke njengabaluleki bengqondo mhlawumbe mina engisekhaya-ke njengamanje ngiyakwazi nje uvele ngigqume ngesibhedlela la njengoba wena nje ulapha eMxenge eVictoria Mxenge ngivele ngigqume nje ngifike ngithi hey ngizwe ekhanda ngathi akukho right kuthi zizizi bese ngiza kuwena noma indlela yokufinyelela kuwe ihamba kanjani ngicabanga ukuthi umthetho usuthi eklinikhi udokotela uzobe esecela ukuthi uchaze impawu udokotela mase kube uyena ozobona ukuthi yebo uzobenefit ukuthi ubone mina njengomhlongo Dadewethu-ke le uMiso Mhlongo oyi-psychologist lapha eVictoria Mxenge esibhedlela ebesimlethela ukuthi asondezele izinto lezi ngale kuchitha isikhathi-ke khumbuza ekhaya igama lohlelo iKZNChat.gov.za loshayela kahle kakhulu Ntokozo kwaMaphisa selishaya kahle kakhulu namhlanje sesibhedlela esikhulukazi Albert Luthuli isibhedlela-ke lesi-ke esazi ukuthi
senza yonke into ongayicabanga kuhlinzwa ngisho inhliziyo kuhlinzwe ngisho ingqondo ikhona ke nje necase ebiyenzakele maduze nje khona la isibhedlela la kube noqaqo lwenhliziyo yaba successful enye izinto ke yenza ukuthi size sibe la namhlanje kodwa ke kukhona udaba olushisayo ke kule insuku bakwethu alinonye futhi into ezowuthinta futhi psychology ngizokubuza na umbuzo Njomani Kodwa uDr V ula ukuzosondezela udaba le-mpox. I-mpox ke bakwethu sibizwa nge-mpox kodwa siye sicacise njalo ukuthi akusisi isifo esisha, isifo esake savela nje kwakudala kodwa sasibizwa ngo-monkeypox ngaleso sikhathi. Kodwa ke manje sekuye kuthiwa asingasicwasi, asithi nje i-mpox ukuze abantu bengalokhu kuba ngazi ukuthi nesimphetho abamanye sebembiza ngo-monkey kwezinye indawo uthothi sekunokucwasa nje okungenasidingo. Ziningi ke nezinto eziningi eziwucwasa seyivele kodwa ngale kokuchitha isikhathi Dr V awusilivukana kulolu hlelo siyazi uhlala ufika sebeyakwazi abantu sekungaba ukusibingelela nje usitshela ukuthi ubani wakabani. Sawubona babaphisa ngibingelele nakubalaleli nakudadewethu esinayela igama lami nguvelile wakangidi ngiyi-medical doctor by training and a public health medicine specialist. Yes. Ngiqhamuka kwi-organization ethiwa i-DG Murray Trust esebenzisana nomkhakha waka-health la kwi-province under i-project eKiredi esebenza umsebenzi wokuhambisa ama-mobile clinic atargeta uku-offerisha ama-services to young people. Absolutely. Making sure that young people are coming and getting help and getting healthy. Yeah. Thank And you. mawula eThekwini ngeke usho ukuthi awuzazi le moto eyiphephuli Yes, eyibhalti right, nezikipa zakhona eyibhalela esifubeni. Nanti udaba le-mpox. Mhlawumbe awuthatha osekhaya kafishane nje bese beke bafika abanye odokotela bazoyichaza la emsakazweni. But siyacela ukuthi nawe ukusikhele nje phezulu iyini i-mpox le? I-mpox igula okubangwa ukuthelelwa igciwane eliyi-virus. I-virus amagciwane ayahlukahluka khona kuthiwa i-bacteria kuthiwa i-virus kusamagama ezulu-ke awekho. Kodwa-ke i-virus njenge-COVID ne-COVID eyi-virus ne-HIV eyi-virus ne-measles ebantwini abancane i-virus inhlobo nje yegciwane. Kodwa-ke lena-ke sibiza ngokuthi i-monkeypox kodwa manje besho baphezulu sesibiza nge-mpox khona singazocwaseka masinalo leli gciwane. Igciwane lakhona litholakala kakhulukazi alifani ne-COVID awulitholi kakhulu emoyeni litholakala nokuthintana nomuntu one-rash enalamashashazi asamanzi asa-active uma uthintane ngayo ezandleni uyakwazi ukuthi mususuleleka noma leyo ketshezi make langena emlomeni langena endaweni enama-mucosa membrane njengezitho zangaphansi kanjalo then igciwane langena-ke emzimbeni wakho awuguli immediately and kujwayelekile nje generally or isikhathi esiningi akusona isifo ehambe siba serious. Kodwa uthola ukuthi nje umuntu uzoba naso mhlawumbe ibarash esheshe idlule kungabi khona inkinga. Inkinga enkulu itheni uma ukuthi iyatholana nabantu abanamasosha omzimba aphansi kakhulu yila ivuke khona nje misixaka kakhulu uthola abantu sebegula ngale ndlela sekudinga ukuthi bathole usizo. No uyangilapha ngoba uyabona nje ngizocela lapha emakhaya ukuthi sizoxoxa nangezinto ezibuyeke zibathuse abanye balaka health sinayo into ukuthi ezinye izinto kufanele sizikhulume ngoba zinjalo ngoba kwesinye isikhathi masithi siyafihla kugcina kubaleka yona information. Kunesimo la Dr V na ukuthole khona umuntu ke uyashefa ngibuza lo mbuzo ngoba khona ongibuzile abanye bethi mabekade besheshile bese kuba nalamasha namaqhuquva noma amashashazi abakhona bese bebuza njoba nethi kuba namaqhuquva siyaqhubekana isenza izinto esizenza amashefile mawukuthi sekunalamakhuquva ngoba abazi kahle noma abangwani engizama ukusho ukuthi wona bonakala ngani ahluka kanjani lawa kwakuthiwa yiqwele thina sikhula labakhuluma ngawo umehluko kuba yini sibona ngani cha lawa ke kungenzeka ukuthi awe-mpox lawa liyiqwele nje ungazi lokhu uba nenkinga. Okay, okokuqala ke siqale sithi uke wathintana wathintana nomuntu omene-mpox okusho ukuthi izinga lokusola fanele liphakame uma kuqhamuka i-rash. Nanokuthi kuba kuqale ngazi ukuthi kuba into engathi umkhuhlanyana kancane before kuqhamuka i-rash. Uzozizwa ngathi ungenwa umkhuhlane kubuhlungu umzimba uyashisa. Kuphela 2 days or so then seqale le-rash. And i-rash enokuba nohlobo oluthize ngoba inoba sebusweni ibe and ayijwayelekile i-rash ebasezandleni nasey'nyaweni nangaphansi kwezandla. I-mpox inawo ke lo bukhubo ukuthi kube khona le rash oba nayo ebusweni ingaba nasemzimbeni la kwi-groin ethweni zangaphansi ezandleni nasey'nyaweni and i-rash yakhona engathi ama-blisters shuthi ngathi namanzi mayiqala.
makuhamba iy'nsukwana ngoba ireshi yakhona iyathatha nje isikhathi sayo kuye kuphela nokucishe kuphela 4 weeks nje isahamba kuziphele. So iqala kube yileyo reshi ebengathi namanzana phakathi kuhamba isikhathi ngathi bayibomvu. Mayisiqeda ukuba ubomvu ngathi manje la mareshi uyabona phakathi khona imbobo esifuna ukuqala la phakathi iqala. Futhi inendlela ebukeka ngayo. Ayifani nereshi ebangwa ile yokushefa. Bangase ngikubeke nje kanjalo ukudlula ke kwayo ngibona ukuthi usichazele kancane ayidluli ngokomoya wachaza futhi ukuthi bathi ke mawungachazela umuntu ekhaya masithi idlula kanjani itransmitwa kanjani yona iMpox le ngingayithola ngokuthi mhlambe ngisiza umuntu onayo mhlambe iziphi indlela nje ongayibeka nayo indlela edlula ngayo. Okay ngiyazi ukuthi khona lokho uthi uzwile ku radio kuthiwa iqhamuka naseyilwaneni into nje fanele ngisho ukuthi eSouth Africa asikabi nalo iproof yokuthi iqhamuke ezilwaneni kusawu person to person ukubunga kumuntu kuneyindawo eAfrica la kunezilwane la kuba khona lokho kuthuke ezilwaneni yekubantu hayi la eSouth Africa. Mase sila uma ukuthi khona umuntu ke onayo ekhaya a loved one, a family member, a partner kanjalo into ebalekile fanele ukwazi ukuthi isikhathi esiningi amashashalazi amanzi aphuma kula mashashalazi esukile kusukela nje ku day 1 eqhamukile fanele ku avoid ukuthi ube ne contact namanzi aphuma kula mashashalazi azaphele completely isikhumba sibuyele esimweni sayo ngaphansi makusakhona amanzi aphumayo amanzi lawa athwala igciwane. Kodwa uyakwazi ukuthi unakekele umuntu ohlala naye ekhaya ngaphandle kokuyithelela. Athi akubona ngeCovid asikwazi ukuthi sigayide abantu ukuthi okay uma khona osekhaya osene COVID wenza njani ukuthi usamazi. Ngikhumbula isolate. Absolutely. Isolate ke siyagqugquzela kakhulu uma ukuthi usuna la mashashalazi. Kona ngiyazi ukuthi akhona amakhaya la sonke sihlala erumini elodwa kuthi kunzima ukwenza lokho. Kodwa into esi-advisayo ukuthi akube khona indlela yokuthi iresh sikhave kodwa ihlala iclean so that lamanzi angazophuma athintela abanye abantu endlini. Nanokuthi mangineresh mina ngizama ukuthi ngingayinwayi ngoba mangiyinwaya amanzi asale ezandleni ngihambe ngibambe umnyango kanjalo. So into efanele sicabanga ukuthi nje amanzi lawa aphumile akephi senza njani ukuthi sisehlise amazinga ukuthi lawo manzi abe athinta abanye abantu endlini even amashidi engilala ngawo nengubo engizigqokayo ngoba lamanzi umephuma azosalela kuzo siyazama ukuthi makungenzeka aziwashe eceleni noma kwenziwe ibedding umuntu kungangena umuntu egumbini la afike akhipha amashidi awo akuthintuthe ngoba ayifa siyazi ukuthi makuthi adelele kuona izosalela lapho mase kusale emoyeni uzogcina usuyidonsa ngomoya kanjalo so la elele khona siyacela futhi ukuthi amafastela siwavule yona ihambe emoyeni njengeCovid kodwa uma kukuthi usehleli isikhathi eside erumini ingavaliwe ama chances ukuthi buyibe sebekhona emoyeni abuya bekhona futhi asivula amafastela ama-surfaces as well la elele khona sizama ukuthi sibele singene nje bese senza ngeCovid sisule kube clean ama-surfaces sireduce ama-chances ukuthi kube kuthelelwana kuphinde siwashe izandla sanitizer kanjalo ukunakekela ke manje umuntu osenayo iyiphi indlela enenithi ke mase senibona ukuthi khona nayo mnakekeleni kanje ngizwile ka-isolation usithi azizama ukumbeka endaweni la singabe ukuthintana idlula ngokuthintana kakhulu but iyiphi indlela yokunakekela umuntu onalesifo ekhaya. Uma sesiqikelele nje ukuthi lokho ukuthinta ngo-contact to contact sesikhulume ngawo sesikwenzile fanele sazi ukuthi lo muntu mina njengoba nginayo ngikhubazekile ngokomqondo ngoba lento iyangithusa njengoba sesikhuluma nange-COVID cishe ukuthi uzongenelela ukuthi singangathintana kodwa si-communicate uma ukuthi userumini uyakwazi ukulunguza ukuthi hayi unjani uyaphila akabe ne-access to ifone mangasakwazi aqhubeka acommunicate nabanye abantu ngoba i-stress isenza kube worse and labantu uma kuthi umuntu omthandayo do as much as you can ukuthi basupporte ngokomqondo nje ukuze bakwazi ukudlela ngoba inkinga esinayo kunalo kucwasana okukhona ngezifo ezithize okwenza umonakalo ube mkhulu kakhulu kunaloko obekufanele kube yiko. Mhlambe ke omunye umbuzo uzothi ubani osengcupheni kakhulu ngeke ngeze ukhuluma ukuthi immune system my low kuyenzeka igcine segadla ngamandla bankulu kodwa obani abasengcupheni kakhulu.
Uma ngase nje ngibuyele cishe uthi icishe ifanele noma ingezofana exactly ne-COVID kodwa abantu esibaziyo ababa nama-immune system aphansi ngingasho nje ukuthi abantwana abancane kakhulu mhlawumbe ingane engaphansi kwa-1 years of age abantu abakhulelwe ngoba siyazi ukuthi ngoba yakhumbula nge-COVID ukuthi nabo kwakuyiwona ababe-vulnerable mase kuba-ke abantu abaphila with izifo ey'fana ne-cancer uthola ukuthi i-cancer isihambe kakhulu sebethatha ne-chemotherapy nabantu-ke abaphila with i-HIV abangekho kwi-treatment noma ukuyona i-treatment bakuthi amasosha akho asaphansi kakhulu ngaphansi kwa-200 wonke umuntu angayithola i-mpox kodwa abantu abasengcupheni ukuthi i-mpox mabeyithola mase iba nzima kakhulu uthola ukuthi abanye bagcina belahlekelwa umphefumulo wabo yila bantu abakulezi zimo kubalekile ukuthi mawukuthi ukulesi simo uyithola une-mpox ungakatholwa umtholampilo wakho usondele ngoba ikhona indlela zokukusiza sikwazi ukuthi isheshe iphele. Ngizocela ukubuya kancane kunjomane ngoba ngiyakhumbula nami ukuthi-ke ikhona into eyayithi mawusezwa ngo-COVID ngenza example no-COVID ngiyawukhumbula kahle mawusezwa ngawo hayi kube ukuthi nje uzwe na ukuthi khonto engathi iyaqala kancane bese uyotesta mawusuthestile ulinda ama-results hayi lokhu uyihambela nje ugxumagxuma yangena nje ikhole ethi usuyagula bese uvela ugula ngempela-ke manje bese ulala phansi ikhona into yokuxhumana psychological ukuthi sengitsheliwe-ke manje usuyagula ebese nokugula kukhikhina kwangempela ikhona nokuxhumana kwa-psychology nokutshelwa ngaleso sikhathi ukuthi usuyagula. Yebo, kukhona kubalulekile ukuthi umqondo sibe nolwazi ukuthi umqondo nomzimba kasebenzisana umqondo kahle hle izinto eziningi zifunctiona through a healthy mind. So siyazama ukuthi what's a healthy mind, a healthy heart, healthy body, healthy soul konke lokho into eyodwa. So kenzeka ngempela ukuthi mesingaphelele ngokomqondo nomzimba nawo tenda ukuresponda ngalokho. So ngapela ukuzama ukuthi samkele ukuthi kokubili kuyasebenzisana ungathathi umzimba kuphela usho komqondo ungathathi umqondo usho komzimba. Absolutely. Dr. V ngiyazi isikhathi asikho ngakuthina kodwa sizwe kukuningi ukucwasa obekwenziwa kulabo asebethule kangangoba abaningi sebeze bayesaba ukuvela mabeyibona ukuthi bagula babodwa babizwa ngeenkawu kuthiwa monkeypox yawo inkawu lezi abanye bese kuthiwa ena kuye kwanamampunge nje kade khona noma amanga noma indaba engaqinisekisiwe zokuthi ke sekudume ukuthi isifo esithelelana ngabantu besilisa bodwa mabelala ndawonye nokuyinto ke leyo ngifisa ukuthi siyicorrect la ukuthi ngempela kuyiqiniso yini lokho nabo konke nje lokho kunye okungasiwa amaqiniso ngakho mawungasikhela phezulu ngakho kuthini njengoba bese ngike ngachaza babaphisa ukuthi noma ubani obeke wa exposed to i-mpox kakhulukazi lamanzi bengikhuluma ngawo kwi-rash angayithola i-mpox so akunamsebenzi ukuthi ubani ozwana naye ngokucansi so njengoba ngisho ukuthi kona abantu bangabona ukuthi ama-cases esinawo abandoda kuphela kodwa nabantu besifazane masibuka nje ngoba i-mpox ingenzeka ukuthi kuthina la ngey'nombolo yintsha siyaqala ukuthi zibe ngaka la e-South Africa kodwa masibuka nje kumazwe amazwe bangicabanga emhlabeni wonke angaphezu kwa-200 almost 200 I think more than half of our countries have already had mpox cases. Cases are almost 100,000. Don't say. And kulo 100,000, yes, mhlambe emadodeni maningi kodwa bakhona nabantu besifazane ababa-affected. So akusona isifo sabantu abalala amadoda alala namanye amadoda akuhambi kanjalo. Uma nje kukhona one-mpox wathintana nayo ekakhulukazi uma ukule group yalabantu esithi amasosha omzimba phansi. Ingane umama okhulelwe umuntu one-HIV ongekho kwi-treatment noma u-CD4 count wakho ngaphansi kwa-200 oke labantu basemngozini mawukuthi bake babhekana nalamaqhuqhubana. Iyelapheka yini? Kona i-virus besingenayo i-treatment yakhona kodwa kunemizamo manje i-government la South Africa izama ukuthola i-treatment ekakhulukazi for abantu abano-severe abanama-infections abanzima kakhulu kodwa nje bengishile ekuqaleni ukuthi abantu abaningi iba mild kuba yisifo nje esingenasisheshe sidlule. Mhlawumbe izibalo bese zimi kanjani ngokuthola kwenu la eKwaZulu Natal? Izolo bese sinama cases awu-13 ishumi nantathu awu-13 and awu-7 isikhombisa.
ala eKZN. eDurban la eKZN Yeah, no, eThekwini, okay. eThekwini Okay. specifically. No, esisho ukuthi abantu kabaqaphe la eThekwini esezikhona inombolo zabo and ngizwile kuthiwa yedwa ugcina ehambile edlulile emhlabeni owesifazane. Ingakho ke sithi abantu abaqaphe isifo esesikhona lesi selokhu siniqwashisa nasey'nkundleni zethu zokuxhumana kwi-page leli le-Facebook KwaZulu-Natal Department of Health. Ungangena nakulona silokhu siyaqhubeka siyawaletha ama-messages ngoba abantu bakwaZulu-Natal sibakhathalele kakhulu. Mhlawumbe umlayezo wakho wokugcina ongawudlulisa isikhathi singasekho kuthina. Ngifuna siphuthume ku-PrEP ngoba ngifuna kube khona othola ingculazi manje. Yes, umlayezo wokugcina. Okugcina nje ukuthi asithandane. Oh yes. Asibhekelane. Singabhebethi ucwasa. Awubake. Ngoba ila izifo zisimela ngenhla singakwazi ukuzimanage. Siyakhumbula nge-HIV. Kwaqala abantu kodwa manje bose siyaphila. Ngoba mase sixwasana senza isifo sibebhetheke. Kuthi ke umlayezo nje kafushane uthi asimusana ukucwasana bakwethu. Yonke lemlayezo esikhishwa abantu ukuthi isifo lesi sabantu abathandana ngobulili obufanayo asimiseni lo mlayezo ayinabo ubuqiniso. Ngizwile kuthiwa kuzoba nemashi nje noma ke usuku lokucelebrate ne-LGBTQI kuyilona ke oluzomenyezela maduze. Ubusunayo idate yakho na Dr. 29 June. 29 Next June. week, yes. Siyacela ke sonke ukuthi sibambisane. Izobe kuphi la eThekwini? Izobe iseThekwini, iwalk khona izobe iqala ko Durban Beachfront. Yes. Kodwa imininingwane izophuma. Izophuma imininingwane. Siyacela ke abantu bebeyiphathele walk nala isobe sigqugquzela ukufundisana nge-monkeypox njalo nge-mpox eyayaziwa ngokuthi i-monkeypox ngoba silwela kona njalo ukuthi abantu behlale bethola information. Abukho ubuqiniso ekutheni isifo lesabantu abathandana ngobulili obufanayo. Seyichazile udokotela la ungasithola amanzi nje la uketshezi mayekuthintile ungagcina nawe ususithola lesifo. Thina asithandaneni sinakekelane siqinisekise ukuthi ke asisidluliseli phambili isifo. Hayi sibonge kakhulu Dr. V. Sengifuna ukugijima lapha kuPrEP. Indaba enkulu phela indaba kaPrEP. Njomana Mkapi ngiyazi sisazongena kuPrEP. Ziningi izinto psychologically ukwayithinta nenye otholde na abantu sebeyazi ukuthi na into ezithile ayisahambi kahle akusasebenze kahle. Omunye uthola ukuthi na uyazazi yena ukuthi umuntu ngiyengithini siyibekile zonke indlela zokuthi na abantu babe nendlela yokuyivikela ezifweni khona izifo zocansi khona ongculazi khona ini but abanye babo ikhona ke nalento ukuthi bekhale ngokuthi hey mina ngathi mangitshelwa ngangabe ngisatshelwa kahle kwase kungithusa ngagcina sengumuntu osephila budlapha la ngaze ngawayeka kwayilawo maphilisi lawo ngiyazi ukuthi ikhona into ethinta upsychology lapho ekuthenini umuntu mayekade esethola indaba ezibhlungu abe nendlela ukuthi atshelwe ngayo but ngizothatha nanga udade wethu namhlanje uzama sicela sitshele ukuthi ubani wakabani isikhathi asisekho ngakuthina kodwa ngifuna uyigoqe ngokusheshsha leka PrEP ukuthi uma uhlangane nensizwe eTexini nisuka la eworkshop nizokwehla khona la ungayitshela uthini ngo2 minutes ngoPrEP but ke awuqala usitshele ukuthi ubani wakabani wenzani la eminyangoyeni. Okay. Ngiyabingelela kubalaleli ababukeli i-team yethu nawo Mr. Maphisa sonke. Igama lami nguzama Petra njengoba sekushiwo kodwa ke sengowakamthembu. Ngiqhamuka eminyangweni wezempilo KwaZulu-Natal la ngisebenza khona njengomqondisi kwi-unit yakwa HAST HIV and AIDS and STI ne-TB. Hey wena uphethe yonke into isikhokho but ke ngiyazi ukuthi uzobuya futhi uzositshela ngalezi ezinye icagogo zakho. Namhlanje ngifuna ungihlalele kuPrEP. Ngibuza imibuzo eminingi eminye efaka ukucwasa phakathi eminye efaka kukhona nje lokuxhomelana lokuthwena hawu uzokhuluma ngephilisi eliphuzwa ukuze ungaphuze elinye iphilisi zonke lezo zinto leyo uyini uPrEP? Kubalekile ukuthi impela sazi ukuthi uPrEP uyilona iphilisi layo ingculazi nesandulela sayo. Kodwa lona lithathwa umuntu ongakabi nalo igciwane. Ukuvikela ukuthi angalitholi igciwane uma esengcupheni yokulithola. Yes. Mhlambe ke ngizobuzela nje ongakaqala ukulisebenzisa osevula amehlo ukuthi hawu sekhona iphilisi nje ngiyapi ngoba sekuzule nje namhlanje uphuma bhekephi umuntu. uPrEP ngenhlanhla usutholakala kuwo wonke ama-clinic ethu aka-health. So KwaZulu-Natal sino 100% coverage wama-facilities anikezela ngo-PrEP. So iclinic eseduze kwakho nje facility iclinic uyakwazi ukuthi uthole uPrEP. Abanjani nithi abazama ukusondelela kuPrEP ngoba phela akusiwo wonke umuntu okufuneka khona nje insizwa Nkosi yami ethi yona nje angithi ukubona makuthiwa umuntu ufastile uthola ukuthi nje kulonyaka ngifastile ngeke ngilwenze ucansi ufastile nje
usengawudla lo muntu uPrep loyo ebefastile inkosi yami kube khona ke omnye oyisebenzisela kahle amakhondomu engenankinga nje yabona kube khona osho ukuthi hey mina ngiyehluleka uthola ukuthi yena mangeke ngathi ngithi nje ivele bengizwe ngathi singicinyile noma washathi bese ngiyikhipha ikhondomu abanjani nina nithi abasebenzise lo Prep Siyayigcizelela kakhulu kumatshitshi abantu abasamatshitshi abantu abamajongosi namajongo yes sigcizelele kakhulu kubantu abasha okay siphinde sigcizelele kubantu besilisa abaya ocansini nabanye abantu besilisa ngendlela abenza ngayo ucansi kunobungozi kakhulu ukwenza la ebesuke benza khona kwi-anus so siyagcizelela ukuthi bawuthathe uPrep okay siphinde sigcizelela kakhulu kuma sex work oh yes yes ngoba akwi risk yokuthi ayitholi HIV and siyazi ukuthi uPrep phela ukuvikela yes again siyaya lapha kumuntu osuke ezazi ukuthi yena akanaye upartner owodwa aya naye ocansini laba asithi abanama multiple partners kubalulekile basebenzisa uPrep bese siya kubantu okubaleka kakhulu siqaphele kubantu abane status engafani kodwa besothandweni oh yes let's say nje upartner wakho HIV positive wena uHIV negative njengami nje mhlambe nawe wena uthola uHIV positive mina nginayo kunjalo yes kusho ukuthi wena ongenayo ke fanele uthathe uPrep ukuze uzivikele lokho iloko esijwayele ukukubiza ngama serodiscondant partners yes ngoba isiyenzeka leyo so nje siphila kahle futhi akikho inxaba nalo akasagula uyidlela kahle amaphilisi akhe nami bese ngiqakala ukuthi ngabe siyadlula but ngeke ngizwe nicacisa ke lokho ukuthi ke engazi ukuthi ke iyona iHIV kuphela engedluli but ikhona ezinye izifo ezidlulayo kuleso sikuni leso manje ungathini kumlayezo lapho yebo siyasigcizelela kakhulu ukuthi uPrep uvikela iHIV isifo sengculazi nesandulela sayo kuphela ngoba wenzela utailor made for that so awuvikele ezinye izifo zocansi efana nogcunsula o cervical cancer kuningi so ingakho sithi noma ngabe ukhona kuPrep kusabalekile njengoba ngikhuluma ngoma multiple partners kusabalekile ukuthi usebenzise ijazi lomkhwenyana uphinde futhi kubalekile ngoba uPrep awuvikela ukuthi ukhulelise noma ukhulelwe konje kusayiwa lapho yes so kubalekile ukuthi sisebenzise futhi isivikela kukhulelwa lesi sithi ama contraceptives or family planning ngoba wona uzokuvikela nje kwi-HIV kodwa ngeke ukuvikele kuzo zonke lezi ezinye izinto mangikulalele kahle uthi kulabantu abasexually active mawuthi uyehluleka unophathina abaningi uyagcobhoza yonke indawo nawo amakhondomu kuwakhohlwe futhi shuthi hlala uvikelelekile ngokuthi udla uPrep yebo ngiyabonga cha ngiyathemba ukuthi niba nayo imlayezo isikhathi singasekho ukuthini niye nikhiphe uthini umlayezo nokhiphi kakhulukazi kulezi insuku umlayezo omkhulu ukuthi kubalekile ukuzazi istatus sakho absolutely kubaleke kakhulu ukutesta ukuthi uteste ngoba if uzazi ukuthi uyaya ocansini oluphephile noma olungaphephile kodwa kufanele uteste ukuze wazi status ngoba siyazi ukuthi iHIV ikakhulukazi ibhebhethekilisa kakhulu ngezifo zocansi so siyayisik encourage futhi ukuthi umuntu mangabe ebenesifo socansi saphinde sabuyela osikubiza ngama recurrent STIs ungene kuPrep ngoba lokho thina kusinika ukuthi kushuthi ama condom awasebenziseki ngendlela egameni lokuthi ube nayo STI wa treat waphinde waba nayo futhi so kuyachaza ukuthi ngempela uphephile so fanele utesteke for HIV so that ma positive uzongena ku treatment lifelong art then ma negative ke bese udla uPrep or prevention pill yes nalapho ke osuke ethe mhlambe wathi chatha kwaqhuma le condom mhlambe ke neziphethe kahle nkosami umntana umuntu ngiye ngizwe nithi khona ke la kwezinsukwane ezithile akwazi uthawadle ukuze angayithole sesisukelelekela futhi awubathi nje fahla kancane ngawo okay lawo ke siwabiza ngo PEP so uPrep lo so khona uPrep khona uPrep yebo yes so uPrep ubaleke ngokuthi ngesikhathi uqhunyelwe iCondom siye sikufanise noma ureshiwe lokho sikubiza njenge medical emergency uchaza ukuthi ususengozini njoba kade ngichaza ukuthi uPrep unikezwe abantu abangakangeni engozini uPrep unikeza abantu asebengenile engozini ukuthi bangatheleleka ngesifo seHIV so uPrep ke kufanele ukuthi uphuthume sikubiza nge-emergency mawuqhunyelwe iCondom you have a medical emergency sekufanele uphuthumeke uye kuma-Thuthuzela care centers ethu
akhona kuwo wonke ama-district nase-provinsini or uye clinic eseduze ukuze ufike lapho utestwe. Uma u-HIV negative uthole uPrEP as an emergency pill elokuvikela ukuthi ngoba usu-exposekile kwi-HIV possibly ngoba simazi umuntu olale naye ukuthi isimo sakho sinjani sikuthatha njengokuthi upositive lo muntu so sikuthatha njengokuthi uexposekile vele. So kufanele ukuthi ngaleso sikhathi ke uthole iphilisi and sayisithi emergency ngoba akufanele uhlale izinsuku ezinde bese uyakhumbula ukuthi konje zakhala or ngaresha fanele uphuthume ukuze kungapheli u72 hours ungadlile iphilisi lika PrEP. Iphilisi ke lika PrEP lithathwa for 28 days. Okuyisona sikhathi lihluke ngani ku morning after? Okay, uPrEP uthatha for 28 days ukuvikela ukuthi ungatheleleki ku-HIV okade uexposeke kuyona. Okay. So okusho ukuthi after 28 days sibe sesitesta again and then we can able to advise ukuthi ungene ku-PrEP uma sisaba ukuthi uzophinda uexposeke futhi. So ungacontinue from PrEP to PrEP. Also. Ma u-HIV negative. Absolutely. If utestile uqhunyelwe ikhondom wathola ukuthi upositive kukusizile nalokho because it's a way yokuphuthumisa ukuthi ungene ku-treatment. Yes. So in terms of morning after pill, it's a different pill elivikela ukukhulelwa. Okay. Ngesikhathi ube nalo medical livikela njoba libizwa nge-morning after. So it's after exposure to i-pregnancy. Njoba sikhuluma kade sikhuluma nge-exposure to HIV igciwane sesikhuluma nge-exposure ke manje to pregnancy. Okay. Meaning ukuthi ulalile wenza iskuni ake ngisho nje kahle wenza iskuni ungaqondile ekseni usuyavuka usuyacabanga ukuthi bengaqondile ungenzeka ukube ngikhulelwe so uyagijima again uyemtholampilo uyothola i-morning after pill ukuvikela ke ukukhulelwa ngoba asifuni unwanted pregnancy akekho umuntu ofuna ukuba nengane akade engayihlelelanga njoba sikhuluma kakhulu nge-safer conception. Absolutely. Ungilaphe okugcina ngibuzela emakhaya ngoba bake bangibuza lo mbuzo khona ke lento enziwa abantu engixolelwe sekhaya sikhuluma into ezibuye sibe sensitive khona ngibuza lento ukuthi ingculazi banokusola ukuthi umuntu wesilisa uyidlulisa mayisechama uzwe kumuntu esethena ungachameli phakathi yayibona lona ithini into nokudlulwa engculazi kufuneke kube ukuthi angachameli phakathi uzidlule noma iyedlula nje noma ngabe uchameli phakathi noma achamelanga. Ngiyabonga kakhulu lo mbuzo ngoba awujwayele ukubuzwa abantu ubalekile. Absolutely. I-HIV sasichazile ukuthi kwasekuqaleni ukuthi itholakala ngoketshezi olusuke liphuma kumuntu wesilisa noma wesifazane. So which means masikhumbula kahle masenza ucansi khona lo ketshezi olumhlophe. I mean not olumhlophe olu-clear like ongathi la amanzi transparent. Transparent ongathi nje lo amanzi olujwayele ukuphuma ekuqaleni uma ipenis isiqinile noma just before even umuntu wesilisa aze echame or ejaculate khona lo la ketshezi oluphuma ekuqaleni lo la ketshezi umuntu maye HIV positive engekho on ARVs engekho virally suppressed luyiqukethe i-HIV so angalenza ucansi umuntu achamele ngaphandle kodwa usuke seyitransferile i-HIV kumuntu wesifazane kanjalo nowesifazane uma romanceke kahle kunoketshezi oluba manzi sayisithi umuntu wakho mromensi azabe manzi ngesikhathi emanzi umuntu wakho wesifazane uma HIV positive engekho on treatment angadlulisela futhi igciwane ngalo la ketshezi lwakhe luye kumuntu wesilisa so i-transfer is not i-sperm per se i-transfer is lolu ketshezi olushintshakayo during i-intercourse whether uchamile umuntu wesilisa noma akachamanga. No ayipheleke lento othi ungachameli phakathi uyitshela igciwane awutholi zivikele ngokuthi ufake ikhondomu sikuxoliseke bakithi emakhaya ukuthi ke sibuye sifike ngendlela ukuthi siyixoxe into ngoba injalo ngoba uhlelo lomnyango wezempilo siwe sizama ukuthi ke sisuse nestigma sisuse nalezi inkolelo ezingekho ngokuyibeka njengoba injalo. Ngithathele lithuba nginibonge kakhulu ngekusinika lesikhathi enhlani sinika sona into esiphoxa kuleli uhlelo isikhathi otherwise kuhlale kumnandi luyalaleleka futhi asivalelisike futhi sithi kulungile ke bye.